bafowethu sanibona nami cha sengithi ake ngidlulise nje uvo lwami ngale ndaba le esisabalele emaphepheni na ku social media leyo ukuthi kuthiwa abanikazi bamatekisi bayanehlisa khona indawo la kuthiwa uyehliswa khona manihamba nebabili noma nibathathu noma niwu4 emotweni abana ndaba ukuthi niyapi abana ndaba ukuthi niqhamukaphi abana ndaba ukuthi nihamba ngaluphi udaba cha ma yenzeka ngempela lonto leyo nje hayi ngiyacela nje abafuthu bayibuke ibhlungu ngoba ziningi izinto ezingasenza sibe semotweni eyodwa one ake ngithi nje abakhongi bayongikhongela ngapha koMpumalanga waphela kuthiwa nasePiet Retief impela mawudlula nje ayawudlula impela abantu abaningi nje bangitshela nje ukuthi hayi impela udluli nje ePiet Retief mani baningi kuthiwa akehle lo nomuntu so manje semotweni yenu ke singabakhongi siyokhonga nendlela siyazi yaziwa yilo sizohlakaza kanjani manje ngoba le moto siyiqashile iyona moto esiqashile manje sesuka umfowethu uyogibela ekhumbini noma ababili beyogibela itekisi noma abathathu ayikakagcwaliki itekisi sibabili ke thina kule moto simile manje sihamba nabakhongi nami sihamba nomkhwenyana nangu sihamba nomkhongo omkhulu uyena ophethe imali bahamba nami mina ngidriver yimina ngazi indlela sizokwenza njani ukuze sikwazi ukuba babili emotweni so lento inde bafowethu mhlambe sihamba ngesifo kushoniwe le komkhondo kushoniwe le ko Emelo sinqamla khona siye esifweni siyongcwaba siyokhuza siyovela lapho kushone khona napa abantu bamatekisi naka amabhokobhoko sesiyavinje emgwaqeni sizokwenza njani mina bafowethu ngisebenzile kakhulu erank lana nje empangeni ngingathi nje ikhingcetshwayo yonke nje hayi impela angikaze ngiqondane naleyo nto leyo angazi noma mhlawumbe ama-owner la ayiwona wodwa nasasela sengabantu abadisciplined angaze nje ngiyibona imoto yehliswa mina bekuke kwenzeke nami ngiqondane nabantu kuthiwa sijemile kodwa mayethu umuntu le ngimthathayo yabona manje ngizodlula senilayisheni asikunaki ngisho ukunaka kodwa lo engimthathayo ubhuti so siba nawo leyo mbuzo phela siyibuzayo ukuthi hawu ubhuti okho kanjani mhlambe sithathe lo siyobuza bayigama lo muntu omthathayo wakwabani kanjani hayi ubhuti wami kanje siyalamana siba ngaka ekhaya phinde ubuze kulo hayi siyalamana siba ngaka ekhaya ngoba angeke umfowenu enizalana naye angazi lutho ngempela nokuthi uzalwa umabani ngoba ngeke sivume phela uma umuntu elayisha nje lapha ya eduze kwerank ngoba nawe mangathiwa une tavern une permit une license yokuoperate la bese ngezantsana kwakho nje bese kuba khona umuzi ovula uthiwa yiship noma ijoint umuntu ayidayisele nje ubhiya ngo20 rand wena ostockayo udayise ngo25 rand ngoba uyakhokha ukhokhela ama rates ukhokha iVAT ukhokha itax kanjalo nawe kungakunyakazisa mhlawumbe lokho mina ngicishe ngibezwe labo ukuthi hayi kufanele bebuze ukuthi awunto walayisha lapha esisebenza khona ngoba akona kodwa lokho khona nje uBoxer nangu ungeke nje ufike ubeke mobile kitchen phambi kwawo uthi mina ngiyayidayisela ngoba uBoxer ukhokha ama rates lapho uBoxer ukhokha intela uBoxer udayisa lokudla vele nawe ukudayisa so kunzima ukuthi wena ungabeka mobile kitchen lapho sofana nawe umuntu othi uyihundela ngasematekisini so kulokho ngiyabavumela kodwa ukwazi ukunqaba mangithi mina abafowethu abangihamba nabo ngini nesizathu ngizokuchazela ngoba lento izobashana babanikazi bamatekisi ngoba angeke waziwe eMpumalanga waziwe empangeni uzuyokwaziwa ngisho eThekwini khona lapho uzothi uyadlula khona namba nomndeni wakho bese uba nenkinga so bafowethu bengafisa nje ukuthi ke beyibuke ngamanye amehlo ngoba ayiyinhle impela leyo ukuthi thiwa awudluli kade entshela nje umunye driver we-truck engitshela ukuthi yena wayehamba nozakwabo asebenza naye ojikayo oye livini noma oya eofini bamehlisa bathi akehle baze bamkhokhisa 1500 khona ngapha koMpumalanga wawukhipha 1.5 ngoba abafuni ahambe nomuntu asebenzana kodwa mina ngiyazi ukuthi erank uma udriver ukhokha eThekwini isithi yacupha noma uthola imoto engezu elayisha abantu abangagcwali mhlawumbe njengebhasi noma isithi yacupha emotweni ejikayo ebuyele emuva ungene kuyo ngoba akekho ongazi ukuthi kuyasinda so angikwazi ke mina ukuthi ngudriver we-truck ngise ngithi uza kwethu lengisebenza naye nathi ikhadi lomsebenzi nathi ipayslip nithi anizwa nina leyo nto leyo akehla ayogibela ebesuka eMpumalanga i-truck abezoligibela i-truck lasemsebenzini uhamba nalo uye eBay ungwangaseBay so ake bekubuke nje nababanikazi bamatekisi lokho uma ukuthi ngempela kuyiqiniso kakhulukazi ngapha koMpumalanga ngoba mina la ngiyagarantela la
lana nje KZ King Cetshwayo hayi asakabi nayo leyo nkinga la kuthiwa khona umlayisheleni umuntu lo nibanga ke la hayi impela asinayo leyo nkinga ngeke ngibuke ngisho lapha ya engwelezane nje thothi ngihamba ngalilo lomsebenzi ngifike ngime ngicosha abantu engisebenza nabo suke befaka uniform abana nkinga nje nencane mawuthatha nje umuntu owazi ukuthi umuntu wakini futhi mabekubuza ungachaza okomsebenzi ke soye kulula khona basuke befaka nje ama uniform laba thothi abantu ababili nje bangena emotweni msambeni abana nkinga so lento siyayibabaza nje futhi siyawukhuza lowo mhlolo ukuthi awukwazi ukuvimba umuntu eqhamuka nabantu edlula awubazi baqhamuka ngoba kuyenza ukuthi sihamba sibathathu nje siwu4 nje siwumndeni imene ngazi direction mina ngidriver mawusuthi abehle laba beyogibela itekisi uyasazi ukuthi siyapi uyasazi sihamba ngasiphi isimo mhlawumbe umfowethu uyagula lesihamba naye ukuthi uba kusathe gozololo nje kwamanje izomvuka lento ahlanye alimaza abantu kodwa ngoba thina sikhona sihamba naye siyazi ukuthi wenziwa njani nizomenze njani lo muntu etekisini ake bafuthu singayinyanyanisi singabantu kuze kweqe ibivela imboni ingabantu engathi ayithandwa umuntu bese nathi senza sekuba wese kakhulu ngoba mina cha mina nkosami ngisayivuma yebo sengibambe lapha engibambe khona kodwa ngisagamenxe ngikhona erank impilo yami yonke nje iserank mabafuthu benza ukuthile rank suke ngikhona so ngiyacela nje ingane zakwethu khona ngapho koMpumalanga ukuthi ngoba siyinto eyodwa ake beyifakela amehlo nje lento yokuvimba abantu bedlula ngemoto yabo nibajeme nithi yini bebe u4 yini bebe u3 masithi siyachaza anikhuluma ukuthi akehle umuntu awugibele rank uzogibela ngani mhlawumbe nemali akanayo ngokuthola ukuthi kunesifo njengoba ngisho kunesifo izifo ke masifika isifo imvamisa imali thola ukuthi ayikho sengithatha abafowethu laba engazi ukuthi hayi bofike belekelele phambili abana mali abasebenzi vele faka upetrol lapha ayasambeni bongani asambe Roy asambe Mlu ngenani emotweni sambeni mase sifika le sesiyavisa ukuthi abehle laba bahambe ngetekisi bayapi bazokhokha ngani ngoba bafakwe yimi kule moto mhlawumbe nale moto siyinikezwe umuntu odonatile ngale moto ukuthi hayi ngoba namkhona uzashaya thatha nayo imoto uzolifaka ipetrol hambani bafuthi ilungisele isimo endleleni sefuna sikhipha imali yokugibela nemoto siyaboshwa sikhipha 1.5 sikhipha 2000 hayi asukhuze nje bafuthi lo moya mubi uzosidalela amazinyo abushelelezi kakhulukazi leyo yokwehlisa lezi ezinye nje angizungena kuzo kakhulu kodwa nje ngikhala ngale yokuthi imoto iyavinjwa kuthiwa waya abantu bo4 and ngiyafisa kube khona umuntu association ongake mhlasimbe athi ukuchazela umphakathi ukuthi kuyiqiniso noma kusilona iqiniso lokho esikuzwa ngabantu ukuthi hayi impela mawubheke ngapha koMpumalanga nje Piet Emelo hayi impela khohlwa awudluli ngisho uhamba ngetruck uhamba nozakweni driver bathi cha umbuzo uthi bayazini ukuthi thina njengabashayeli bamatekisi siyakwazi ukuphathana sisodwa siyakwazi ukuphatha ngisho ingane zethu umthetho linda lapha eThekwini ngizofike ngijike mina ngibuye kodwa lokho ukuthi kumise imoto emgwaqeni ivinje ukuthi ilayisha abantu abawu5 ati private yini bakithi phela private car asilayishile sidlula silayishile hayi ukuthi siyalayisha sidlula silayishile yiko ngithi ngiyayezwa mina mawuzofika umise imoto endaweni yabo ukuthi uthatha abantu wena sengokunye lokuthi wena wenzela ipetrol bapho lift sekungokunye lokho ngoba nawe ungeke uvume uma uNkulunkulu ekupha amandla bane tavern bese nami ngivule yami nje isijokojo sami laphana bese ngithi hayi abazophuza lapha abantu ngivula kuze kuse futhi mina futhi ngiyabashiphisela ngiyabakonetela abantu uzolimala kanjalo noma kuthi unebusiness enkulu no spa no boxer ngeke uhamba umise mobile kitchen nje eminyango lapha ya ko spa wena udayisa ama hot dog bazoxhaza vele spa so into ethi ayifani kodwa mase ngidlula nje bafowethu sengivele ngibaphethe abantu sihamba siyaxoxa siyazana bese kufuneka ukuthi abehla abanye bongena etekisini ngiyacela nje obaba nabantu ngazibomsebenzi ke bethi kuyifakela amehlo leyo ngoba ngathola ukuthi abayazi ngathola ukuthi hayi nje ngoba abantu beyibeka mhlawumbe ngaba khona umuntu ongake nje akasichazela ukuthi ime kanjani into ngoba hayi ma injalo ngempela hayi inhle ngani zakwethu hayi inhle nje.